Ukuthula kubazalwane, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabingelela kobaba, ngiyabingelela komama, ngibingelele kobhuti, ngibingelele kosisi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bangcwele, ngiyathemba ukuthi abangcwele bonke bayaphila. UJesu Kristu usabagcinile wabafihla esandleni sakhe somusa. Nkosi yami, ngiyambonga uJesu Kristu kulesikhathi bazalwane engisitholile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi anginike nami lesi sikhathi, Nkosi yami, sokuthi ngikwazi ukudlulisa izwi likaNkulunkulu kubantwana bakaNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Nkosi yami, angizuku lokhu ngibhekane naleyo baba uMlambo lo bangcwele. Ngiyacela ukuthi sivule amaBhayibheli ethu, incwadi isihlabelelo sezihlabelelo egameni lenkosi uJesu Kristu, chapter number 3 from verse number 1 to verse number 4, bese siyobheka lapha nencwadi kaLuka chapter number 15 verse number 4 to verse number 7 egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Bangcwele, ningixolele nje Nkosi yami, izwi lami likuhoshozela linokuhoshozela impela Nkosi yami, inkonzo umuntu alukha nazo egameni lenkosi uJesu Kristu. Bazalwane, lithi izwi lenkosi la verse number 1 isihlabelelo chapter number 3. Ebusuku embhedeni wami ngamfuna othandwa ngumphefumulo wami, ngamfuna kepha angimtholanga. Verse number 2. Ngiyakuvuka ngihamba hambe emzini, ezitaladini nasezicaweni, ngiyakufuna othandwa ngumphefumulo wami, ngamfuna kepha angimtholanga. Verse number 3. Abalindi bangifumana behamba hamba emzini, nimbonile othandwa ngumphefumulo wami na? Verse number 4. Ngangidlule kancane nje kubo, ngase ngimthola othandwa ngumphefumulo wami, ngambamba angivumanga ukuba ahambe, ngaze ngamngenisa endlini kamame nasekamelweni lo wangikhulisayo. Haleluya, egameni lenkosi uJesu Kristu. Amazwi lawa bangcwele esiwathola namhlanje uNkulunkulu asipha wona njengabantwana bakhe egameni lenkosi uJesu Kristu. Nkosi yami, lencwadi ke mawusuke uyivula, abanye abantu bavele bangena enyameni bacabanga ukuthi ukhuluma ngenyama, khuluma ngezithandwa zenyama. La bazalwane, sikhuluma ngabathandwa inkosi uJesu, abathandwa benkosi, abathengwa ngegazi lenkosi uJesu. Inkosi uJesu kuthe isibafuna abantwana bayo yangabe sabathola, okusho ukuthi ngamanye amazwi umntwana kaNkulunkulu lona owazana noJesu, osesuke endaweni uNkulunkulu ebekade emgcine kuyo, wasuka waya kwelinye izwe, wasuka ebukhoneni benkosi, walahleka. So inkosi uJesu lana ngalamazwi iyaveza ukuthi iyahlupheka kakhulu inkosi uJesu Kristu uma ngabe umuntu esuka kwiposition asuke ambeke kuyona. Inkosi uJesu iyakhathazeka. Inkosi uJesu ayilitholi ithuba lokuphumula ngenxa yomuntu osukayo ebukhoneni benkosi. Inkosi uJesu yahamba izulazule imfune umuntu osuke elahlekile, fune etaladini, fune zonke izindawo egameni lenkosi uJesu Kristu. Bona ngani inkosi uJesu yamfuna umuntu? Bona ngabantwana bakaNkulunkulu abamisiphi emgwaqeni, inkosi uJesu esifuna abantu. Bona abantwana bakaNkulunkulu abasebevakela ko WhatsApp social media, inkosi uJesu esifuna abantu.
yonke indawo egameni lenkosi uJesu Kristu. Thumela izisebenzi zayo ebhedlela, thumela izisebenzi emajele, thumela izisebenzi endaweni okuphuza zona utshwala, thumela izisebenzi endaweni ehlukahlukile. Yona inkosi uJesu esuke ifuna abathandwa umphefumulo wayo egameni lenkosi uJesu. Kungenzeka ukhona la egroupini uke wazana nenkosi uJesu, wahamba endleleni wadlala wasuka ebukhweni benkosi, kodwa inkosi uJesu namhlanje ikhuluma nawe mntaka baba ukuthi iyakufuna ngoba ungothandwa umphefumulo wayo egameni lenkosi uJesu Kristu. Haleluya. Cabanga nje uthandwa umphefumulo wenkosi yamakhosi inkosi uJesu. Wena ungokhethekile, wena musukudlala uSathane, awusiye kwaSathane, ungafeli ezandleni kaSathane, ungafeli ebubini, ungafeli esonweni. Nangu inkosi uJesu namhlanje uyakufuna egameni lenkosi uJesu Kristu. Uthi verse number 2, ngiyakuvuka ngihamba hambe emzini ezitaladini nasezigcawini, ngiyakufuna othandwa ngumphefumulo wami. Ngamfuna kepha angimtholanga. Ibhlungu lendaba zalwane ukuthi inkosi uJesu imemeze kangaka ukuthi uma ekhona ofuna ukuphenduka akeze kuJesu bese abantu bayahlehla. Ibhlungu kakhulu lendaba ngcwele ukuthi inkosi uJesu ingamtholi noyedwa nje othi nangu mina Nkosi, nangu mina Nkosi, mina okhulume naye namhlanje, imina Nkosi obumfuna, sungifumene Jesu. Hawu Nkosi yami, ubani namhlanje ongasho njalo Nkosi yami? Inkosi uJesu ehlenyuka ifuna wena mntaka baba, iyakufuna inkosi uJesu namhlanje egameni lenkosi uJesu Kristu. Verse number 3, abalindi bangifumana behamba hamba emzini, nimbonile othandwa ngumphefumulo wami na? Verse number 4, ngangidlule kancane nje kubo, ngase ngimthola othandwa ngumphefumulo wami, ngambamba, angivumanga ukuba ahambe, ngaze ngamngenisa endlini kamama nasekamelweni lo wangikhulisayo. Inkosi uJesu Kristu uma ngabe isimtholile umuntu bangcwele, ayivumi ukuthi ahambe. uJesu Kristu akavumeli umuntu ukuthi ahambe. Ingakho athi lapha kuJohane, I think chapter number 10, uthi akekho ongahlwitha izimvu zakhe esandleni sakhe. Okusho ukuthi ngamanye amazwi, uma ubona imvu ilahlekile isuke iziphumele yona esandleni sikaJesu, akekho onamandla ukuthi ayihlwithe, kodwa yona imvu yona echuzelayo ukuthi isuke esandleni senkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Bese yakhathazeka inkosi. Haleluya. Yakhathazeka inkosi ngomuntu osukela yena. Haleluya. Usukelana esandleni senkosi mntaka baba, usukelana esandleni esimnandi kangaka uJesu Kristu ebathanda kangaka abantu egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Haleluya. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyabusa. Ngiyacela siyibuke lapha lencwadi khona sizoyi-understanda kahle. Siyibuke lapha ngoka Luke chapter number 15, siqale nje lapha ku verse number 4. Uthi ngumuphi umuntu kini onezimvu eziyikhulu alahlekelwe ngenye kuzo, angazishiyi ezingamashumi ayisishiyagalolunye nesishiyagalolunye ehlane, aye kwelahlekileyo aze ayithole na? Verse number 5, athi eseyitholile ayetshathe ethokoza. Verse number 6, esefike ekhaya ameme abahlobo nabakhelwane athi kubo, thokozani nami ngokuba ngiyitholile imvu yami ebilahlekile. Oh haleluya bangcwele egameni lenkosi uJesu. Ngiyawuthanda verse number 7, uthi ngithi kini kanjalo kuyakuba khona ukuthokoza ezulwini ngesoni sisinye esiphendukayo kunabalungileyo
abangamashumi ayisishiyagalolunye nesishiyagalolunye abangasweli ukuphenduka. Haleluya. Egameni lenkosi uJesu Kristu. Nkosi uJesu iyaveza abangcwele ukuthi iyakwazi ukushiya umhlambi o99 ngenxa yesono esisodwa esuke simhlubukile. Ahamba uJesu ayofuna lesisoni, asifune ezindaweni ngezindawo, asifuna uJesu. Uma eke wasifumana nje, uma eke wasifumana isoni, hey, uyajabula uJesu. Uyajabula uJesu ngendlela emangalisayo. Kuba ne-celebration ezulwini ngenxa yesoni esiphendukayo. Ngikhuluma mina ngabazalwane abasindisiwe abazukuhamba noJesu, abahamba endleleni baphinde babuyele emuva bayobheka noma bayomba izinto abaziphalazile babuye bayodla. Uthi uPetru Petru bafana nezinja ezihamba ziyodla umhlanzo wazo, athi bafana nezingulube ezakhisha odakeni zaphinde zabuyela kuba zizibhixe ngodaka. uJesu Kristu uthi mayisebatholile abantu abanjalo uba nenjabulo, uba nentokozo, kuba nentokozo ezulwini ngenxa yesoni esisodwa esiphendukayo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu bangcwele uyamthanda umuntu ophendukayo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga uJesu Kristu ngale ntshumayelo namhlanje ukuthi nje akuvele ngize ngokuthi kuzophendukwa. Abaphenduka abantu bazalwane egameni lenkosi uJesu, ngoba abazalwane abaningi balithatha kahle ivangeli, balithathe ngegugu, bafakaze benze zonke izinto ngenxa yokuhamba kwendlela. Bakhathala abazalwane, othi uyababona bephakathi enkonzweni balahleke bekhona la emagroupini, bekhona emagroupini lana ashumayela imvangeli, balahleka abazalwane. Othi uyababona sebavela sebenza ezinye izinto, futhi ke nama status enu ke bazalwane ke ave nje athanda ukuvela anenze noma usathana sosengene ngomoya wakhe, enza abazalwane bazi expose bona. Umzalwane make wangena nje emanyaleni ave asheshe ukuthi azi expose yena la kuba WhatsApp status, ba status lana egameni lenkosi uJesu. Othi uyambona umzalwane useyizwe, othi uyambona umzalwane useposta imculo yezwe, othi uyambona umzalwane useposta izinto engasile. Uvela ubona ukuthi Nkosi yami usebuyele odakeni, usebuyele Nkosi yami, uzukhathazeka ngaphakathi kumoya wakho, okusho ukuthi inkosi uJesu esuke ikhathazeka ngemphefumulo eyona isimazi uJesu ave kuyingozi ke bangcwele ukudlala ngevangeli usumazi uJesu. Haleluya. Ngoba eyakho imivimbo, lithi izwi lenkosi yoshawa imivimbo eminingi egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Oh haleluya. uJesu Kristu makabonge bangcwele uyoshawa imivimbo eminingi ona asazi, futhi leyo nceku embi engathembeki ethi mayibona ukuthi kuyadileka kubuya kwenkosi besiqala ukushaya abafana amantombazane idakwe iphuze. Lithi lenkosi inkosi yayo lo nceku iyofika ngosuku engayibhekile ngayo, ifike ibambe inqume bese iyabela nabangakholwayo. Haleluya. Egameni lenkosi uJesu kulahlwa lokho bangcwele ngenxa yokuthi abanye abantu bayibabheka ukuthi uJesu uyabuya ngesikhathi sokuthi uJesu uyabuya. Ma umuntu abona athi akabuye ngesikhathi sokuthi uJesu bese eqala kumuntu ebuyela odakeni akhishwe kulona ayozibhika ngodaka egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Uthi uJesu ke uzothi usakwenza lokho, uyothi usawenza lo mdlalo oyidlalayo, othi usasenza leso skeshi osidlalayo, avela uJesu abuye ngosuku ongambhekile ngalo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Ebangcwele
egameni lenkosi uJesu Kristu asihambeni endleleni sibekezele sihambe nenkosi uJesu siqonda ukuthi sisetendeni yesandla sakhe. Haleluya. And uJesu Kristu akafuni bangcwele ukuthi sisuke kuye, akafuni bangcwele ukuthi silahleke kuye. Kunalokho uJesu ufuna sihlale noma kuthiwa seziyavuka ke izimpi zendlela, kodwa uJesu ufuna abantu abakhuthazelayo abahlala abathi ngobekezela Nkosi uJesu, noma kwenzakalani ngobekezela ngihlale kuwe ngingasuki, ngoba Nkosi uJesu ngiyakukhumbula ufika phezulu kwempilo yami ukuthi kwakukubi kanjani, ngoba bangcwele uJesu Kristu mayifika empilweni yomuntu kusuke kukubi, kusuke konakele, kusuke kubolile phuhlu, noma kuthiwa usuke uyibona uclean but spiritually kusuke kudemejekile bangcwele, bese uJesu Kristu efike ezithintithela. Haleluya. Afika azithintithele uJesu Kristu, azithintithele, azihlanzele egameni lenkosi uJesu Kristu, bese ngenxa yokunganaki egameni likaJesu kubonakale abantwana bakaNkulunkulu bebuyela ezintweni ezimbi. Haleluya. uJesu Kristu uyinkosi. Haleluya. Kunezwi lana engilithandayo elaphana kweHezekiel chapter number 16 verse number 6. Yeah, verse number 6 yesehle nayo uthi laphana, lapho ngidlula kuwe ngikubona unqasha egazini lakho, ngathi kuwe, wena osegazini lakho phila. Yebo, ngathi kuwe, wena osegazini lakho phila. Haleluya. Izwi elikhulunywa uNkulunkulu kumuntu olahliwe, kumuntu ongcolile, kumuntu ongamazi uNkulunkulu, kumuntu ofile ngenxa yezono azalelwe kuzo nezono akhula kuzo. Liyafika ke izwi likaNkulunkulu ke usekulawo manyala. Haleluya. Uthi lapho ngidlula kuwe ngikubona unqasha egazini lakho, so wawunqasha emanyaleni, unqasha ekungcoleni. Uthi ngathi kuwe wena osegazini lakho phila. Yebo, ngathi kuwe, wena osegazini lakho phila. Haleluya. uNkulunkulu okhulumayo uverse number 7 uthi, wande njengehlumela lasendle, wanda wakhula, wabukeka nokubukeka, amabele akho aphuhla, izinwele zakho zazimilile, kepha wawunqunu egameni lenkosi uJesu Kristu. Jesu Kristu ke afika ke manje ke umntwana kaNkulunkulu wasethi akaphile kuye egameni lenkosi. Siyambona ekhula ke manje, siyambona nezipho naziyavela, kodwa ke manje nansi inkinga ukuthi unqunu kumntwana kaNkulunkulu ke, kodwa ke makabonga uNkulunkulu ombathisanayo. Kuverse number 8 uthi, lapho ngidlula kuwe ngikubona, bheka kwakuyisikhathi sakho, isikhathi sokuthanda, ngeneka ingubo yami phezu kwakho, ngembathisa ubunqunu bakho. Yebo, ngafunga kuwe, ngangena esivumelwaneni nawe, isho inkosi uJehova, waba ngowami. Haleluya. Wenzelwa umusa entweni ebingakufanele. uJesu wakwenzela umusa kuhawukela, waze wakwembathisa egameni likaJesu Kristu, wembatha amandla kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Waba muhle, wahlotshiswa ngobungcwele bukaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Uverse number 14 uthi igama lakho laphumela ezizweni ngobuhle bakho, ngokuba laliphelele ngemihlobiso engangibeke kuwe, isho inkosi. Haleluya. Sekhuluya ngomntwana kaNkulunkulu okhishwe odakeni, okhishwe emanyaleni, wayesenziwe uNkulunkulu, wamenza isidalwa esisha, wamqala kabusha uNkulunkulu
egameni lenkosi uJesu Kristu elithi izwi lenkosi uma umuntu esekuKristu Jesu uyisidalwa esisha okwaqala kudlulile bheka sekuvele okusha lencwadi isho into enjalo bazalwane ukuthi sekuvele into entsha kulomuntu egameni lika Jesu Kristu haleluya kodwa nansi ingozi eyenzakala yenzeka kulezi insuku lesiyayibona kuma status hayi sanibona bazalwane hayi siyanibona sinibhekile kuma status haleluya siyanibona enizenza khona manje nishintshile egameni lika Jesu anisenayo le yanto egameni lika Jesu beninayo ukuthanda uJesu nesenifakayo nje ziyabonisa hani samthanda uJesu nithanda izwe bazalwane babuyele ezweni bangcwele babuyele ezweni engathi inkosi uJesu ngenza umusa abantwana bayo babuyele kwiposition abasuke kuyo balizwe izwi likaNkulunkulu baphenduke ngoba ubusisiwe umuntu othi mayezwa bese eyaphenduka angayenzi likhuni inhliziyo yakhe haleluya uverse number 15 uthi kepha wethemba ebuhleni bakho wafebela igama lakho wathululela bonke abadlulayo ubufebe bakho baba ngobakhe Nkosi yami nansi ke lento ekhathaza uNkulunkulu athi ngamufuna othandwa umphefumulo wami iyo ke lento lelo uNkulunkulu sekufuna kuNkulunkulu manje ke ususukile kule ndawo ekubeke kuyona egameni lika Jesu Kristu usuyazingcolisa usuyangcola nengobe kwembathise yona usuyayingcolisa Nkosi yami uverse number 16 uthi wathatha ezingutsheni zakho wazenzela izindawo eziphakemeyo ezingamagqabhagqabha wafeba kuzo okungazange kwenzeke nokungasoze kwenziwa egameni lenkosi uJesu Kristu lobu buhle uNkulunkulu abebembathise bona abantwana bakhe babungcolisa bangcola ubuhle uNkulunkulu abanikeze bona igama elihle kangaka ebanikeze lona langcoliswa ngenxa yamanyala mntaka baba uNkulunkulu namhlanje egameni lika Jesu Kristu uyakufuna egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha haleluya uJesu Kristu uyinkosi bangcwele uJesu Kristu uyabusa Jesu Kristu phakebe kakhulu uNkulunkulu akakwazi ukukhuluma kanje bazalwane singeke isidingo suke sikhona isidingo kunike bese sikhuluma ngeenqondo zethu ningintshumayelo bese ngayiletha engakhuluma kamnandi nabantu kepha bazalwane ngoba uNkulunkulu umoya kaNkulunkulu uphephethela uthanda khona nayi message uNkulunkulu ayibona iyinhle namhlanje kubantwana bakhe phenduka mntana kaBaba phenduka mntana enkosi usaphila emhlabeni usaphefumula ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha inkosi enamandla othanda ukuba abantu bonke basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso ilokho nje inkosi ekudinga abazalwane ukuthi abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso angabi bikho yokulahlweni ilokho okufiswa uNkulunkulu egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ungazisi wena ke kufeni ungazisi wena ekulahlweni ulizwa izwi lenkosi futhi wena usanenhlanhla yokuthi usalizwa izwi lenkosi abayisebadlule emhlabeni bayafisa ukubuya bazolizwa izwi lenkosi kodwa sekulethi abasakwazi ngoba sebadlulile kulomhlaba abanye bafisa uqala kabusha kodwa sekulethi lalela mntaka baba unenhlanhla wena namhlanje olizwayo lelizwi egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngakho ungaqinisi inhliziyo yakho ungayenzi lukhuni inhliziyo yakho thambisa inhliziyo yakho uxolise kuJesu Kristu ubuyele kuJesu Kristu uphenduke ubuyele ngeqiniso kuJesu Kristu uJesu Kristu akasoza kudele buya mntaka baba kuleyo ndlela usungene kuyo buya mntaka baba kuleyo ndlela usuyijoyinile buya mntaka baba kulempilo osungene kuyona ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu ngegama lika Jesu Kristu buya mntana wasekhaya noma busumngabazi uNkulunkulu enhlizweni yakho uthi mina uNkulunkulu
ngiyamshiya manje ngangisizi ngalutho lalela mntaka baba hlala uJesu Kristu methembe uNkulunkulu akabi eli akabi lethi kodwa unesikhathi sakhe aphendula ngaso ngoba abanye abantu uma sebathandazile babona ngathi azikho impendulo base bamjaha uNkulunkulu bese baya give up ekholweni umuntu aphelwa amandla athi ayiseke into engiyithandaza mina manje ngithandazela uNkulunkulu akulungi lutho bese omunye umuntu emthuka uNkulunkulu emdelela uNkulunkulu amshiya uNkulunkulu namhlanje ifuna ukutshela ungamshiya uNkulunkulu ungamthuka uNkulunkulu ungamdelela uNkulunkulu uJesu Kristu uyinkosi uyakuthanda mntaka baba in Jesus name ngiyacela ukuthandaza baba wethu ongcwele ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu baba siyabonga izwi lakho siyabonga nkosi yethu enamandla siyabonga baba wethu khulume kahle ngezwi lakho khulume kahle baba alibuyele emuva lingawenzanga umsebenzi Nkosi engcwele siyakubonga Nkosi uJesu siyakubonga uNkulunkulu wethu onomusa onothando siyakubonga baba ngegama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha phakeme kakhulu wena wedwa uyinkosi enamandla uyinkosi engcwele uyinkosi ebusayo sindiswe impilo zethu baba siyakubonga Nkosi uJesu haleluya siyakubonga Nkosi enamandla siyakubonga Nkosi ephakemeyo mighty Jesus mighty God hallelujah hallelujah ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu uyinkosi engcwele baba uyinkosi ephakeme uyinkosi ebusayo umsindisi wempilo zethu uyinkosi enamandla phezulu kwamandla ngegama lika Jesu Kristu vuthisa Nkosi uJesu umlilo wakho baba vuthisa Nkosi kubantwana bakho baba vuthisa Nkosi ebandleni lakho baba vuthisa Nkosi umlilo wakho ongcwele Nkosi yenkazimulo egameni elika Jesu Kristu mighty God mighty Jesus siyabonga baba thatha indawo Nkosi udumo lokufanele izibongo in Jesus name amen Nkosi uJesu inibusise bangcwele hallelujah amen.